umdlali weKaizer Chiefs uMfundo Vilakazi udlulisa umyalezo ukhalalisela umgadlo wabafana bafana uRelebohile Mofokeng kulandela ukudlulela kwalomdlali phesheya kwezilwandle esuka kwiOrlando Pirates. AmaBuccaneers akuqinisekisile ukuthi afike esivumelwaneni neqembu laseBelgium elidlala kuJupiler Pro League iRoyal Union SG mayelana nokudayiswa kwaMofokeng. Nakuba lesi sivumelwano saphothulwa ngaphambi kwendebe yomhlaba yeFIFA ka-2026, womabili lamaqembu akhetha ukungakumemezeli lokho ngaleso sikhathi ukuze umdlali agxile ngokugcwele kulo mqhudelwano. Kulo mqhudelwano womhlaba uMofokeng ubonakala emidlalweni emithathu yabafana bafana. Uqala emidlalweni bebhekene neSouth Korea kanye naku-round of 32 lapho bakhishwe khona kabuhlungu iCanada. Waphinde wangena esikhundleni somunye umdlali bebhekene neCzech Republic emva kokuhlala ebhentshini emidlalweni wokuvula bebhekene neMexico. Indlela adlale ngayo kulo mqhudelwano yakhombisa umqeqeshi wabafana bafana uHugo Broos ukuthi unalo ikhono lokudlala esigabeni esiphezulu somhlaba. Lokhu kudlulela kwakhe eEurope kulandela isizini emangalisayo ebholeni lasekhaya lapho ebonakala eyingxenye yabangase bathole indondo yePSL Footballer of the Year emva kokunqoba izindondo zeMan of the Match eziyisithupha kuBetway Premiership kanye nezindondo zomdlali wenyanga iPlayer of the Month kathathu. Ukuthuthela kwakhe phesheya kuqeda ukuqagela okuningi obekuphathelana nekusasa lakhe futhi kuza emva kwamasizini amane edlala kuPSL lapho aqala khona esemncane kakhulu. Ebonisa ukujabula kwakhe ku-Instagram, uVilakazi uzwakalisa ukuziqhenya ngomngani wakhe omkhulu. Wamfisela izinhlanhlano ezibusiso kulesi sigaba esisha somsebenzi wakhe. uMofokeng ujoyina iqembu leRoyal Union elizobamba iqhaza emidlalweni yokuhlungela amaqoqo e-UEFA Champions League kwisizini ezayo.